Bangishaya abantu ngezitende, even ngisho ngemuva benginama bruises. Ukubingelela kuphina ukuphila kufinyela khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena ke umathinda wacebisa intombi zimqomela amehlaka abanyeze baqomela imali kanti abangaziyo bathi intombi ziyamshalazela kwazi umshazela abadala zamqoma sangoma sakhe sikhoma empilweni ngayifica sosheni ngayitshela ngathi umntwana umuntu anqomana nongoma bakutshela ukuthi ngena kwethu sehlangane ngodaba olubucayi noma sihlangane ngodaba osalisabalele iSouth Africa yonke ngaphansi kwabantu abakholwa noma ke ngaphansi kwabantu abathi bayakholwa. Indaba ingosisi lo oshawe eZayoni amakholwa noma abantu abayingxenye yesonto abavukwe umoya. Umechaza usisi uthi ushawe ngendlela yokuthi ugcine elimala iso. Uma ekudokotela uthe udokotela li damage angeke lize lisakwazi ukuthi lilunge. Kube ke sekucaca ukuthi lizokhishwa iso lika sisi ebese ke uma kwenamandla noma engacaciselekanga kahle kodwa ebese fakwa lento ekuthiwa umabhulu. Kusabalale okuningi ke kwathiwa abantu abaningi bathi ngabe ukhehlelezi noma ke kunomthelela ukhehlelezi. Isonto likaKhehlelezi ubeke eseyihlangula wathi cha mina usisi ngifuna ayicacisa kahle indaba yakhe, wambiza wambeka la. Usisi bese echaza ukuthi isonto elasenanda ngathi elomahlaba ihlangane la khona kusokukhona izangoma kanye nawo ke amazayoni lapho khona ke isonto lihlanganisa abelaphi liphinde lihlanganise amazayoni. Kodwa ke uthe uma echaza wathi usisi ukuya esontweni wayebizwe omunye wezihlobo zakhe noma wakubo, kodwa ke wayethi uyobheka naye ukuthi inkinga yakhe ikuphi, of which into owayelindele ukuthi bangavukelwa umoya bemsize ngoba uthi yena wayehleli ngemuva laphana ke. Ngesikhathi omunye ubhuti evuka umoya wamdonsa wamsacaza phansi wase ke emshaya. Uthe uma imshaya kwaze kwalimala iso ababange esalaleli ukuthi imbangela yokuthi ashawe kuyini noma ke imbangela yokuvuka umoya yini. Kubeke sekubizwa ingxenye yabomndeni noma umuntu omdala obehamba naye ukuthi ayolalela ngoba ke usisi uthi uma echaza umoya wakhe ubusukhuphuka kakhulu akakwazanga ukuyolalela noma ukuqhubeka alalele ngendlela abese elimele ngayo. Ukhehlelezi ukuvezile futhi nokuthi elixolisela kakhulu isonto elenze lo monakalo. Wasecela ke abelaphi namasayoni ukuthi asonte kodwa ke kube nendlela ehlelekile ekulawuleka ngayo uma ke kuvuke umoya. Ingakho ke kunabantu ekufanele bagcotshwe esontweni uma ke isonto livulwa ngokusemthethweni nabantu ke abazi ukuthi izinto lezi ezinye zicontrolwa kanjani. Usisi ke ube esethola isamba laphana ke kuyena ukhehlelezi semali engadalulwanga kodwa ke ubethethi ukhehlelezi unxephezela noma unxephezela usisi ukuthi abe nohambo oluhle ngalesikhathi ehla enyuka eya esibhedlela. Ubeke esekuveza nokuthi uma kunokuthi kunemali edingakalayo for ukufakwa umabhuli kasisi kumele abathinte abatshele ukuze bebone ukuthi bangafana le abayifakayo. Sejabula kakhulu isenzo sikaKhehlelezi noma ke indlela enze ngayo enza ubuntu kuloya ntombazane obelinyalelwe yiso. Esinethemba lokuthi ke uzolenza futhi iqiniso njengoba ethembisile. Mlalelo wami ngenze ukuthi ivideo yasisi echaza ubungazi ibona noma ke ivideo ethinte abantu abaningi ubungakazi ibona yasisi echaza ukuthi ulimale kanjani ulimale kuphi. Nansi ibambe ungakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde ucomment ukhuluma nakho konke ke emva kwale video ezodlala manje. Ngicela ukuthi usubscribe ushare uphinde ucomment okukhulu kunakho konke. Kusolwa TV yanithanda awu umbuso wakho. Danko. Bangishaya abantu ngezitende, even ngisho ngemuva benginama bruises lontonjana eminwe nginezandla kubhlungu umzimba wonke ngibovu. So uma ngabe ngiyabuza ukuthi ngishayula ini bayangishaya abantu abasho ukuthi bangishaya. Mfana angithatha angigaxe nje la ihlombe lakhe around nami umfana around nami athe suka lapho umfana uground nami bese yangithi danka phansi. The time ngidankaza phansi kanti vele njengoba kade ngishawa nayisiyezi. So njengoba enguyisa wanguyisa kabi and ngalizwe ihle lami liqhuma ngekase ngiyisa cause ngavele ngashaka ngeside la mangabe ngizwa kuqhuma yilapha abakhona khona ukuthi bangeke cause base bebona sekuphuma negazi sekuphuma namanzi. Ngabatshela ukuthi kade ngisho ukuthi ngiyalimala